Sana zami, sanibona ekuseni. Yo, angazi-ke noma i-light izothi cha yini, faneke ngihambe ngiye lapha elayithini. Yazi guys, angagize ngisho ubuso. Angani faneke ngize la. Ivele nje la ku-YouTube ibe nokufiliza. Hence nje vele kungicaswe nokuzoba live lana. Ngifuna ukuvula kahle. Phela guys ngisasuka khona embhedeni, so that's why bafethu angazi ngithe nje angageze ngisho ubuso. Like on a serious note, angageze ngisho ubuso. Ngithe nje ngiphaphama Nkosi yami ngayihayelela ipipi elinejwabu. Ngifuna ukutshela lokho. Amadoda amaningi noma especially ama-South Africans kunalento yokuthi hayi amazulu awasokile kwashaya cima vutha amalangabi. Ngifuna ukutshela lokho, amapipi amaningi kachamisa nayo amapipi anejwabu. Hayi sis sebengayishaya isifuba ngaye entabeni mina ngaye ehlathini ngayokwenza ukuthi guys asinandaba sinankinga. Phela ipipi lakho alenza umsebenzi. Ipipi alithinte i-G-Sport. You understand? Hayi wena no six pack wena. Una six pack unopipi elisokiwe kanje 6 pack embedeni. 6 pack awungichamisi. Pipi phela, pipi usokiwe, pipi alingichamisi. Like bafethu kahleni udlala ngazi. Kahleni uganga ngathi, yeyinina yo. So kuyisana zami-ke angithi ngixoxe lezi tori ukuthi phela ezinye ngixoxa ngale ku-Cooking with Notes, but-ke sila sana zami usually mangabe ngivuka ekuseni ngivuka ngiqhanyelwe nginale situation ngiyengidonse nje into yami evibrate-ayo ngibeke phezu komsunu. Angizwane-ke nokuyixova, uyabona ukuthi ngithathe bese ngifaka phakathi engquza bese ngithi kanjena no nje lapho ngingena ipipi langempela ngisanda ngena ipipi. Mangizenza mina ngomuntu ngiyikopa ngomuntu, I mean I've tried because angifili lutho, ngazi ukuthi inquza ngiyayigeza, you understand? Ngazi ukuthi angazi ngenzani. I know ukuthi baningi abantu besifazane abawufakayo umuntu guys uyangihlula bese kuba isiginci. Lokho ukuthi nje uvela ucimeze bese uthinta ubhontshisi uthi kanje. I think because kwi-past ngingakayithithi mina nje ngingakazazi ukuthi ngiyijabulise mina, ngoba ngifuna ukukutshela lokho uma uyintombazane ola sometimes awuchami ngoba kwaye wena awuyazi i-G-Sport ukuthi kuphi, kwaye wena awukazi uzoyichamisa. Nalokho nje kuyakubangela ukuthi nawe ungachami ngoba vele wazi uzuyichamisa. So engikushoyo mina-ke ngithi mangabe ngizoyithinta ubhontshisi angizwa futhi nakhona because sengibe kakhulu nala madoda lawa, yabo lawa ukuvele ngibe nebhadi ngijole nomuntu othi mayewuthinta ubhontshisi athi akuhlikize yabo, kuze kube ngathi kuba ubhontshisi uba ugqinsi ngathi uyavuvukala, yabo kube ngathi exactly sengibe kakhulu nalabo bantu in a way yokuthi mangiyithinta mina umsuni wami angizwa lutho. It's like yabo vele irritated nje ukuthi ngenzani, fanele ngize ngithole ingadla le i-powerful yami, angiyazi iyiphi, angiyazi ngibeke, fanele ngize ngithole yona lezi nje manje vele ivuze nomakhelwane ngoba yabo isiqi sakhona sesistronganyana. Base ngifuna ukuxoxa ngalo guys kulaba abangilandela Cooking with Notes ku-YouTube, sengaye ngaxoxela ngalo guys ukuthi nje yabona lela pipi kwakuyilinye ipipi ugayi wayile type yami le echabi, yabo ipipi. So ipipi lalincane of course, I mean isikhathi esiningi baba namapipi amafishane, yabo ithi ipipi lifishane labo bhuti laba amagquzumpela actually just bane ipipi elikhulu elide, kodwa uma ngquzumpela uba nalo mkhaba soft, hayi lo mkhaba lo uqinile, hayi lo mkhaba lo futhi umkhaba ubuye uncazana nokuthi umnikazi wawo meyichamo uyahlala ethoyilethe ngoba naye ipipi la kasaliboni, fanele aze ayisibukweni ukuze ezolibona. Uyabona into le liyancipha-ke vele nalo udinga umkhulisa pipi wami. Wena usudinga lo wasevinda umveva lo ka-1.2 umveva, hayi ikhombo yama-capsules. Cha, wena udinga mveva mawukuthi nje ukwazi nokusuza kahle nokuchama, yabo ne-cleaning herb yami. I-cleaning herb u-170 rand uchame nje, iyakuchamisa impela iwenze njalo. But asikho-ke lapho sekulo guyzini ngathi mangabe ipipi ngilibona ugaye ekhumula ngangisobhanyana, I mean ngangithipsanyana kwasesikade siphuza ngathi mangilibuka ngathi yaze lalincane ipipi. Uyabona nto leyo ukuthi hayi lincane, ngithi ngisashokho ubuncane bepipi. Guys nginembicini phela ngibuka manje futhi bayadinga ine-makeup, so some of i-makeup yami isasele base ngigezile-ke ngachopha. Anyway
ngithi mangilibuka ipipi ukuthi hayi ipipi incane ngisashaqiswa ukuthi hayibo umZulu hayi umZulu bhaqa ngisashaqiswa ukuthi hayibo ipipi laseliba lincane kanje yo ipipi akasokile linesikhumba ngithi hayi ngeke ngize ngilikhose leli vele siphume emjayivweni yabo sivele siphume eklabhini naye vele nje mengimbuka ngathi akayona lenhlobo evele imunca ingquza nje ingakujwayeli so-ke hayi impela ngase ngihambile ngacela ukugeza phela ngangihalela ukuthi engikhose ngangifisa ukukhotha kodwa ukwenza la ngakhe kodwa ngase ngihambile ngathi ukugeza kancane imsundu ngathi ukuwashawasha phela siphuma emjayiveni uyachama lapha uyaphuma uyangena yabo sesi-ke ngingena embhedeni sengilibonile vele ukuthi lincane inhliziyo isishone phansi ukuthi awu bhebhe lincane kanje phela usuthule nje ususho ukuthi hawu bakwethu ngadlala ngemali yami yokugibela kodwa ngangagibelile-ke ubhuti ombonayo nje vele unemali utshala wayiphaka kamnandi imoto ahamba ngayo i-apartment uright nje sisangena-ke ebhedeni phela like guys please do like ivideo before nje ngingene embhedeni before ngingene embhedeni cela ulike bandla ukulike kumahhala uyishare bakithi nevideo yashareka bakithi ku-for free of charge ukulike guys kumahhala nicela nje silike nje noma singafika 100 njengoba vele nathi sibaningi almost 200 people ulike mfethu ukulike kumahhala ngiyacela ngizoqhubeka nendaba mase ulikile ngiqhanyelwa impela ngifuna ngi-excited guys ngokuxoxela lento ngoba ngoba ngizoqhubeka mase ulikile nawe ungakalike ngizoqhubeka mase ulikile awonse ulikile ngizobe sengiyaqhubeka indaba guys ifuna mibe dark sekungconywana kuyafiliza-ke vele ka-YouTube kuyabheda kuyafiliza nawe ungakalike aphela nawe ungakalike aphela like nje like bese siyaqhubeka hayi ngikulindile ukuthi ulike like nje ungasabi nabo baka-TikTok bengenza njalo nonsi wami ngedwa ngowakho wedwa angisaba wedi nami ngiyabantu ngathi ngiyalihalela ipipi namhlanje yo ngaze ngalihalela ipipi okay lalela-ke sesingenile-ke empedeni guys ngiyacela nilike guys ngiyacela ukuthi nilike unganaki ukuthi angidlulile ngivuka manje hayi uguys ngeneke naye empedeni vele-ke ngidisappointekile ukuthi ipipi lincane ipipi alisokiwe uyabona-ke ipipi malingakami uyalazi-ke nawe livele libe lincane lithi unejwabu ulibone ukuthi hayi ikhinqa uliboni ngoba liswabeme lile singene nogaya empedeni hayi ugaya ngithi 1-2 vele-ke uma ngabe kade uphuzile uyashesha nokuqanyelwa yabo kodwa physically wayengichaza vele wayevele nje engichaza unuka kamnandi uklini nje nepipi lakhe-ke futhi langinganuki inkununu enganuki inkununu hawu ngaqhama kamnandi-ke manje kangcono singene nogaya empedeni ugaya athi Roma guys ingikuza manje ithi fuqu singene empedeni hayi athi ukuthi Roma kancane athi ukuthi Roma saqabulana kancane ngoba sasinesitaxa yabo lesi saseklabhini ukuthi athi siyophuza ngenkosi sebusuku saqabulana kancane ugaya ngithi tha ugaya ngithi tha hayi bo vula umlenze ugaya ngene phakathi Nkosami hi dali ugaya ngene phakathi guys ngicela nipress ulike guys ngiyacela manje ni-like ivideo noma usubuka later uyilike nje ivideo ukulike kumahhala akucharge lutho ushare nakuyi-status sakho ufake nje yabo uzobe nje uyangisiza hayi guys-ke angene uguys hayi uguys alifake hayi phela akusho ukuthi ipipi mali elincane singakutshela uma uyindoda ubuka le video akusho ukuthi ipipi mali elincane asilizwa awulizwa noma lingena hayi akusho lutho lokho hayi ugaya angene-ke ugaya agibele ugaya hayi alifake ugaya hayi nina ugayafenda kokuqala hayi uyafenda nje ngiyalizwa khona li-right ngenile ugayafenda kwesibili ugayathi ukunyakaza kancane ipipi liphakathi hayi bo akasafendi manje athi ukunyakaza asabesuka abevele engifenda kancane angifende kancane yo ngaqala ngacabanga ngathi man lamnandi nje ipipi lalogayi ngaphela ngilibonela ukuthi lincane hayi bo ngaphela ngilibonile ukuthi alisokiwe we guys yabona kwangathi kwayisona isikhumba sasenza kube mnandi ayibonile ugaye aphampe ugaye nje ashove hayibo ngaqala manje ngakhuluma ngimtshela ukuthi lazela mnandi ipipi lakho hayibo into engayijwayele yabo kuyenza athi mangabe stroker
athi stroke. Lalela akajahile slowly wayengajahile. Asisuka wayengibamba umlenze owodwa. Waye ukuthi ngangitshela ukuthi ngivulile kodwa shuthi apparently ngavulika. Abamba umlenze owodwa aphinde futhi kancane alokhu ngizwe ukuthi uyabo la ithinta khona. Mesuka nje yabo phela ngisifike lithi ebese liyaphuma. Bese phinde yo asibe ngabe esuka asimaye libuyisa vele sengilangazelela ukuthi aliphinde libuye lithinte le ndawo. Yo nina yo mnandi umZulu kwaku eyomuzulu leya ndoda ngitshela ukuthi umZulu onepipi nje elingasukiwe. Ebese siba namadoda akhulumela safuthi mina ngisokile mina ngihambe nenkununu inkununu ibuye mnandi bakwethu. Layela ngicela ungikhombisa wayengifunda kanjani. Sis wayethi nje yes phela angifunda ukubonakala engathi funa ube ngathi ngiyadala nje same pace ngithi hayi bo laze lamnandi ipipi ethi nje ngithi hayi bo lase lamnandi kanjeni ipipi sisi angifuni ukwenza demonstration eningi angifuni wafunda ngakhuluma-ke ngamupha yona ingquza ngathi ingquze yakho yonke ithathe sisi ukuthi angiphendule ubrothers noma akhulume kanti wayekade ngitshelile eklabhini ngiyochama ukuthi engibuza ukuthi ngiphumaphi ngithi mina ngiphuma kochama wasesi ena okay ngathi mina indaba bofuna ukuyongichamisa yini wathi vele ngizokuchamisa ngathi mina yibo mina ngichama nje kalula wathi ayike namhlanje uzobona mina ngizokuchamisa yo bathong yo nina kanti ugaye uqinisile uyabona ithandwa zami khona lokuthi mangabe indoda ikubhebha uzofuna ngathi ingakulekelela khona uzochama yabo ipipi yalizwe limnandi but ufuna ngathi angaxoxela nala emqaleni agijime nomqala same time walefenda akumunca umqala same time walefenda akuhlebele la into emnandi ethize hayi ukuthi nifaka ulimi kuzokujuza amazi hayi lokho aqabula ehle ezengala while ekufenda bese kumunca umqala ndowagaya akadinga wayengayidingi leyo nto akadinganga yabona it's literally like wagibela wangirobeka nje kancane wathi 1 2 wanede wafaka ipipi nayo yambona nje ukuthi ukayoyirelaxela wayirelaxela wafenda nje same pace guys same pace kwayengekho ukuthi okay manje usezothike kanje noma mhlawumbe useyaslowisa same pace uyabona ngiyafisa ukuthi angaze ngibe nenamba yakhe saqhubeka emva kwalokho sachesa ku-Instagram ngase ngiyicelela mina sengiyicelela mina bese ngicela ukubona ngiyakhumbula ukuthi I think 2 years back ngaye South Africa ngamcela ukuthi sibonane wathi kade esenyangeni yogcaba niyamazi kuZulu niyamazi uZulu ke wathi ugaye kade esenyangeni yogcaba so ngikaze akwazi ukuthi ayenze iqhofqhofu wangikhombisa futhi ukuthi buka mfethu ngicabile bengikade ngisenyangeni yami kwasha kacima futhi amalangabi hawu uyabona lo mfana mengatela wonke amadoda ukuthi yena uyizwa kanjani iG ngoba yabona kaye hlala phe wahlala nje kuyona kwangathi ulokhethi nje kuyo sis elokhethe nami ngilokhu ngikhulumile hawe yakhe ingquza ngikupha yonke yakho yonke noma ngabe nini mawungifuna uzongithola ungangifonela noma ngabe nini sisi amahlelo nganginawo after ngachama kuqala ngisho ngichama sisi angisho ngiyena ukuthi sengiyachama into esiyenzayo mangabe sifekela amadoda ethu yethu uzoyitshela ukuthi baby sengiyachama ijike ishintshe uthi usalalela ukuthi umuntu usakubhebha kahle useyitholile le ndawo lekuchamisayo sengikhuluma ngalamadoda ethu lawa angasichamisi lawa esibuye siwatholeke ndawo lawa athi asokile wona kwasha kwacima futhi amalangabi bona banamapipa amakhulu akubhebheke umuntu uthi hayi nangoko uza nayo hayi uza ukuthi usethinta khona-ke lapho usethinta khona hawu asabevele esuka belifaka kakhulu-ke manje ipipi abecinga amakhona athi khona hawu sengoneni ngiphasanyiselani wenzani like
Usushintshelani manje? Uthi kade ekushaya ngovu vu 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 omnandi uthi usakuvuthela kamnandi uzumbambe ugqume uze ukuthi yabo manje uyachama avele ugaya ashaye slowly ke manje slowly hayi vele kuphazamiseke yonke into kuvele kuphazamiseke yonke into uvele ucabange ukuthi hawu manje guys ningashintshi ngasiphazamisi ngoba nginitshela ukuthi mina ngachama kamnandi kulwakayi ngoba akayishintshanga ipace ngisho sengimbamba sengimuthi ngci sengimfaka amazipho ngoba sengiyachama akashintshanga wayilokho efende ngendlela eyodwa nje elokho efende ngendlela eyodwa manje mina nifuna ukustayilela nishayile manje uRambo wena va uyashintsha usuJackie Chan usungiklebhula umlenze uklebhula nami kwayi wena nawe uyaklebhula indoda uyasatuza sikuyifilimu sikuyimovie sikuyi-series today kune-drama manje in few minutes sekune romance manje angathi ungathi uma ubuza ukuthi ngiyaqhuma uze ukuthi ipipi ngiyale-enjoya uze ukuthi njengamanje ngize ngithi go deeper baba go deeper ngisho ukuthi baba ulapho ukubona uma ngabe ngikhuluma bese uthi hayi nonsi volume uthi nonsi volume basuke bengasho ukuthi angimemeze sengizwe i-simple example basuke bengasho ukuthi angimemeze basuke besho ukuthi lento engiyisho yiyona nathi masithi go deeper baba asisho ukuthi thitha unembeza asisho ukuthi ngena uhambe kwi-spirit lapha phakathi asisho ukuthi cinga amathumbu ligxishe ipipi manje uGodipha usho ukuthi baba uhamba nayo uGodipha baba usho ukuthi baba hlala lapho yo guys ngiyazi ukuthi nizothi nginomlungu umlungu ngamfonela ezimanje ngithi ngizokwazi ongidla inkinga uyabo leli ngilihalelayo limnyama and limnyama uyabo ngisho video call yelimnyama ngenze lutho njengamanje ngathi ngathola physically black uyabona uma ungakazi ujole nomlungu or ujole neNdiya or ujole no my friend or ujole nePakistan angeke uyi-understand into engishoyo angeke uyizwe but uma wake wajola nababantu uzoyizwa into engishoyo uzokwazi umehluko phakathi kwepipi elimnyama nepipi lomlungu uyabona ipipi lomuntu omnyama nendoda nje yomuntu omnyama ngisho inganuka iperfume ngisho inganjani but kunaleyo nto yokuthi mnyama you understand indlela akuthinta ngayo ngisho kuthiwa ukuthinte kanje nomlungu afika akuthinte kanje kunomehluko wokuthi uthinto black sisingithi mina kuwo ipipi lingena eqala ublack ephefumula nomlungu ephefumula isingisi ephefumula isikobezi kunomehluko kunale men yokuthi ngibanjwe indoda ngibhejwa indoda ebese kuza umlungu ngibanjwe indoda ngidliwa indoda ya ngendoda yangenzi mase kuthi kumuntu ngidliwa indoda kuphefumula indoda so I want to go black you don't go back kuthiwa I want to go black you don't go back uyabona abafazi laba belungu abasuke bedla indoda umuntu omnyama sisi ngiyakutshela bafuna ukuyiposta mangaka ama-post sekungathi trend ukujola umuthi uma uwumlungu ngisho ama-teenagers ngathi trend ubezwa uma bebuza ukuthi imuphi usize oright bakutshela ukuthi Nigerian size ku-Facebook kusho i-Japanese kusho i-China kusho umuntu ngoba ubona ukuthi ugela udidekile useke walizwa ipipi lomuntu omnyama uyabona ipipi lomuntu omnyama angifuna ukuthi hey but kunayo amadoda lapho nonsi abe sis want to go black you don't go black bese ngifuna nje ukuthi nginishiye nisahamba nisaya emsebenzini ngifuna ukuthi nginivalile ngokuthi lamadoda ayishaya isifuba ngokuthi wona asokile namapepa amakhulu aniyazi into enziwa amapepa amancane aniyazi ukuthi kunamapepa amancane la ngaphandle angasokiwe enza umshuba esize sihalela ukuthi uyabona lo bhuti whoever athandana naye
wesikhu whoever lothandana nawe ha mfethu futhi kube kuthiwa wangikhotha ingquza ngisho ukuthi ngabe ngathutha eFinland ngazohlala eSouth Africa ngabe lo anyaka ngathutha la eFinland ngazohlala eSouth Africa ngoba ngineshow wazi nanokwazi ukuthi mayikhotha guys sengiyacabanga nje angazi mhlawumbe uyazi nokuthi mayikhotha ingquza kufanele ikhothe kuphi nendawo kana uzochama yabo mase ngithi enye into ladies don't judge a book by its cover don't judge and mase nibuya nini nithi wena ipipi elincane usumthuka iningi leni sokade chama usuku usunomona ukuthi lelo pipi elincane seliyahamba liyodla abanye iningi lenu futhi umuntu onepipi elincane uyaphana nemali yo ake sibuyele futhi naleyo kulamadodana amapipi amakhulu ahamba ipipi lakho likhulu wena ipipi lakho lisokiwe amadodana amapipi amancane yo ayaphaka lawo madoda ayaphaka lawo madoda aphakele embedeni ikuphakele emalini ikuphakele embedeni ikuphakele ephaketheni phela thina sikufunayo thina sifuna ukuchama thina sifuna fasana sifuna ukuchama ngisho nganani unepipi elikhulu wenenkahlakahla yepipi ube muhle ube nezimoto ube nemali mongachama nje ayindaba yakho majina ke ipipi lomuntu amlincane uphinda ngixabeze ngemali ngoba phela two things esidinga ku relationship kakhulu umchamo imali manje umuthola umuntu ozoprovide lokho ukuthi ipipi lingakanani asisokiwe nithi niyakhuluma hey but kuku sihleli nje ngiyachama ngiyoniwa nemali ngiyachama nginiwa understand uthi wesiza hayi lo benganayo imali nje cha sinedlala benganayo imali sinedlala cha ay sisi phela nina vele nisho kanjalo la ku social media nisho kanje la ku social media nihlanyiso yezingane ezincane ekudla ingane encane ikupequla ingane encane ichamise kawu4 iround yodwa ingakachami yona nami ugayilo ngani ingachama ngizwe ngathi sengikhathele waze wangivusa ngokuthi vele mina ngiyayithanda indoda ekhulumayo indoda encomayo ingquzi indoda mina incoma igolo isho ukuthi la nje igolo lakho limnandi ingquza yakhe imnandi mina ngiyayifuna ukuyeza leyo nto iyangi yabo ingenza ngibe jaja ukuthi lokho ukhuluma ngifuna ukhulume lamagama lawa a strong yabo nami phela lamagama ngiyakhuluma la social media ngoba ngidayisa izinto zokubhebhana yabo ngidayisa labo umlondo ompiso nani fanele ngikhulume ngengquza yabo but mabe ngisempedeni makuwumlungu ngifuna ukumuza umlungu ethi pusment yabona nto le ngifuna umuza umlungu ethi pusment la endlebeni ethi ipusment yakhe emnandi ngifuna ukumuza umlungu ethi iclithi yakho enkulu kamnandi ngihalele kuyimunca ebengenza uyabona ngifuna usho lezi zinto lezi ezimixa lento esenzayo but uxoxa ngathi ugayi sengichamile sengithi sengikhathele ngingasamfendi wathi ena mina la endlebeni uthe yami nje le ngquza manje indaba ungasafuna ukunginika yona we ngavele ngayivula kakhulu imlenze esesho lokho ngabona ngathi useyizulu lomhlaba ngavele ngayivula kakhulu ngibona kahle ukuthi but nayo senze isikhathi eside mina ngichamile usekhamile bengisho lokho ke ilokho nje bengithi asivukeni siwomakhelane sizokudiscussa bekuyilokho nje ungakhohlwa phela ukusubscribe ungakhohlwa ukusubscribe ngoba fanele mangabe nginendaba nginomgusu noma fanele mangabe ngizontshela ngokubhebhana ngivele ngintshela ukuthi azini labo sizoxoxa ngakho uyabo nje khona into engifuna sibuye emini sizokhuluma ngayo la especially laba besilisa noma ngizoyirecorda bayifice sirecordiwe sengiyibekile khona la nibe nosuku oluhleke niqhanyelwe kahle bantu besifazane nikhumbule ayikho into ebaleke njengokuyichamisa wena kubalekile ukuthi uyazi ingquza yakho umuntu wesifazane akusile icala ukuthi ubhebhe umqamelo nganifundisa ke ukuthi nenze njani uthatha umqamelo ukugibela umqamelo ufende slowly kumqamelo slowly uzoze ulifake iphenti ngaphela ukwazi ukuba nomqamelo onika umsunu ke vele ke awufuna ukuthenga itiye lami nginetiye la 250 la lo clean ingquza ingquza iba right ibe lubricated ngaphakathi iyaclean nje noma ngabe usune menopause usumdala but clean I discharge yonke into enjalo nje iyaclean itiye lami mina ngithi kunina ke bafazi usuyicleanile ke right ke faka ke iphenti udonse isicamelo uyabo nje nami ngathi mangabe ngisuka la ngizokwenza njalo ngoba sengifake ithempo phela manje udonse nje awuthi ngikukhombisa phela asifuna ukuthi uYouTube mayengenza izinto ezithize la uzothi ubusuku uYouTube ubungiblog
Mfazi angeke ngikubeke umcamelo ngizokuhlalela kanje. Angithi uyayibona kodwa lento le he mfazi. Ebese nje uyabo uyanyakaza nje uye phambili mfazi uye emuva uye phambili. Phela ngeke uYouTube uye phambili mfazi uhambe uye emuva uhambe uye phambili slowly kancane mfazi uthi uwedwa nje ayikho into evibrate-ayo ayikho into ethini uhleli nje uhleli uzozwa uyinike isikhathi uma ubone ngathi wena uyasaba ukwenza shaya iwayini mfazi shaya iwayini ushaya iwayini uqede lapho ufake iy'ngane zakhe embhedeni ingane yilali mulala nazo-ke kuyinkinga ngathi ungayilinda ziye esikoleni ke uyizame nawe lento yomcamelo uyabuya ikhona lomcamelo sisi lizokubhebha okudlula indoda yakho ikhona lomcamelo lizokuchamisa okudlula indoda yakho mina sengize ngaba ney'camelo ey'ncane ngicela unikhombise iy'camelo zami zokushaya indlwabu ziphi manini nginikhombise iy'camelo zami zokushaya indlwabu nazi waiting nasi ngayintshontshe ebhanoyini hayi sisi hayi mntakama phela ngiflayo international ngiflayo sis yabo lezi ilezo yinika kwibhanoyi ebese uyaqamela-ke la mangabe uzoflya iflight ende hhayi ke sisezeze zaba u2 ngafaka nje esikhwameni sami sisi ngase ngiyahamba nawa nje 2 uyazi into engiyithandayo lana uyakwazi ukucontrol lalela ngikutshele okokuqala usoft lo angithi lo ngiyakwazi ukumfoqoza ngimuthi uyabona mase ngifuna umfoqoza ngoba ngisuke ngilele phezu kwakhe ngimfende-ke ngimfende ngenza into engiyithandayo mangizwe ngathi awuma ushaya iwoman on top uyafundisana iwoman on top mangifuna ukumfuquza athi abe mncane abe lento engiyifunayo lamaqhuzu lawo kube wona engihleli phezu kwawo ngiyamfoqoza kahle mangifuna ukulala phezu kwakhe lo mkhulu uma ulala phezu kwawo lo mkhulu ufune ngathi ungahlala yabo uma uhlale ngathi ushaya ivote lo mkhulu ufuna lokhu uthi uhlale nje ebese lona ngize ngilale phezu kwakhe ngimbhebhe nje ngimbhebhisise ngilale phezu kwakhe ngimfoqoze lona ngimfoqoze ngimufende ngishintshe amaphozi ngishaya ngisho round 2 isikhathi esiningi mangabe uzenza wena awushaye iround yesibili mina la ngiyashaya isibili hayi ngiyibhaxa isibili ngimfoqoze kahle mase ngidlalile la embhedeni wami bukeke ngathi angithi lo hlobisile hayi sis hayi akahlobisile akanale ne-pillowcase angimfuneli i-pillowcase urice nje enje ngoba ukwenza umsebenzi wakhe ngisuke ngigqokile uma ngimenza ngimfenda ngeke akanuka umsunu soze wanuka umsunu sis soze wanuka umsunu bese ngiyayihlobisela laphani la nizobona nibona nama-live uma ngenza ama-live suke ehlobisile la abantu bami laba bebhizi abantu bami funeka ube creative nje be-creative nahle nalinde ukuchanyiswa amadoda uzoqumbe uzosithuka la ku-social media uqhanyelwe udinga ukuchama kufana namadodeni idoda uyithethise emnyango indoda inolaka lowo muntu uyancishwa ingquza usekade washada kachithi futhi uyibambelwe inkinga zomuzi wakhe ubaba kodwa akasachanyisa ubaba umfazi akamnika ingquza naye ubaba futhi akayishaya indlwabu mabone bethetha obhuti la emnyango lo baba bethetha abachami nani-ke nibe nolaka ningasifuni nisinyanye usinyanye lento engekho angichama uthini umthuthuzi go ahead ngenzeni ngoba ngiyibhebha mangivala la ngizozidla mangivala la usufuna i-monetization yami bangincishe yona phela mangenza izinto la bazovele bathi not monetized futhi kodwa-ke vele amanye amavidiyo faneke nginenzele nje ngivele ngibe ufucking nginenzele ividiyo ngisho i-monetization ingekho ngiyitshele ukuthi futheke yabona lento leyo nibe right-ke nezo nginifisela ukuthi nibhebhane kahle ngoba bazobhebhana emini alumnandi nalelo cansi uthole ukuthi ilanga liyashisa niyabeza umakhelwane bayakhuluma wena ubhizi nje ushiswa ngepipi bathi wena ubhizi nje ukhalithwa ngepipi wena nize nijuluke nomuntu wakho nivuke nobabili niphuze amanzi nihambe nigeze nibukane nithule nibuyele embhedeni bese nihlala niyayixoxela aphinde agibe yo bafisa ngase ngaqanyelwa ngiyayihalela nje naleyo nto yazi ngiyayihalela ngayigcina nini ngenxa yanini ngoba ngingena kukuqhanyela kweni nginidayisela lezi zinto engiyidayisayo labompesu nokhongo dust nemkhulisa pipi nginaka yona uvale nje emnyango uvale uyabona ngoba sesiya-afforda yo ngicela ukutshela uma usingile khona lo guy lo okuchazayo but ulokhu uplay hard to get sis
akuvele ubhukhe ihhotela uyi-enjoyise elifeni yakho sis, usebenza kanzima ubhukhe esentini noma ubhukhe emhlanga just once nje bese ubiza lo mfana lo kade wamhalela noma lokho okuchamisa kahle vele uthola ukuthi anjoli naye sisi umbizi ubhukhe istandard seroom iroom enebhavu khona la sisi uyitshela ukuthi usuku lonke ngizobe ngisembhedeni bhukha u-2 nights ngoba phela ngeke ufike ngo-2 emini bese uvuka ngakusasa uyaphuma ngo-2 cha ubhukha u-2 because mina kazi ngiyayijabulisa mina kazi ngiyayijabulisa ebese ucisha ifoni yakho uzobuka i-TV udla ubhejwe sisi ubuka i-TV umunca ipipi uyabhejwa ugqamela phezu kwesifuba hinina nizofa sizofa sizele kulo mhlaba ukuthi sizophila kade sona siney'ngane ashadile usenzani uJehova manje uzixolela usasixolela njalo ngoMashi uyashona ashonela izifo izono zethu mawunayo imali bhukha ngisho kuthiwa kule nyanga ubuzothenga ingubo ungayithenga bhukha ulande ipipi eli-right uvale isicapha uyabona mina ngize ngenze indlu yami ngifuna ube ngathi ngisehhotela noma ngidliwe ngathi ngidliwe ehhotela hhayi ngithanda kabi ukushonarize indlu yami sometimes ngithi akususwe lokhu ngibuye ngithi akangifakele khona ngishaye idekho ngifakile lapha lezi zinto lezi ey'khanyayo zokuthi kube romantic ngisho ngingedwa ngiyathanda nje kube romantic ngingedwa ngizenze kube ngathi ngikwi-heaven ethi kazi nizofa kazi ninga-enjoyanga nizofa ninga-enjoyanga abanye babhizi bayabhebhana njengoba ubhizi ukhuluma usubakhangelisiwe engathi bangaze bangibize ngibajoyine bangaze bangibize ngibajoyine noma nje bangibungiseke ngoba phela niyalazi iphupho lami gazini angakayitholi into engiyifunayo iphupho lami lokuthi indoda yami ngiyibuke ibhebhe omunye umuntu gazini gazini ayisexoxa ngelinye ilanga i-content nje wayiyona leyo iyodwa umuntu wami nje gazini nginesho ukuthi bukani ngingavele ngingabe ngisalokhu ngiyibhebha mina la ngingedwa ngingavele ngithule ngicabange leyo nto ngivele ngichabe ngoba mangabuka indoda yami singase futhi singathola umuntu onezinqa simfaka u-oil imfake yona mina ngifuna ukubukela ngifuna guys ngixolela nge kancane nibe nosuku oluhle ngisayokwenza njalo cane nibe nosuku oluhle guys ngifisela uhloko oluhle kwababhebhanayo njengamanje ngicela nibhebhisane nibhebhisise ngoba phela senibhebhisana nanami-ke senibhebhisana nami ukuthi mina kunayo umuntu ezongidla mina fanele nginixoxele kuphela ngokubhebhana kodwa nini ngoba seniqhanyelwe njengoba ethi uPrisi abanye bayayibhebhanela vele ave ngikuthandwa kodwa iqiniso nje uhlala asanda hayibo mina ngihalela wena hayi mandla nami ngiyahalela yazo siyahalelana ayisho ukuthi angikwazi namandla kodwa nami njengamanje nje umuntu omnyama ngiyahalela yazo right-ke nezo ngizobona emini mhlawumbe emini ngizofaka notice mhlawumbe mnehe between ukurekhoda ingane ayikho le weekend between ukurekhoda noma ngizoba live nifuna kuphi siba live noma siyaletuza ukuthi uma ngabe ngenza live ngiyayifila into yabo uma ngabe ngenza live ukurekhoda ngisuke ngingedwa yabo kaze understand uma ngirekhoda kunaleyo nto kanti uma ngabe ngi-live ngaleyo vavavroom kanti iyazivuma-ke ne-light biza udidi udidi umlungu ngikhayela umuntu omnyama that's the problem ngikhayela umuntu omnyama hawu ngafika usuhamba mfethu kodwa ngizobuya phela emini i-live okay Yolanda nami ngiyayi-enjoy i-live hawe ma ngiyabonga nami ngiyayi-enjoy i-live i-live so that we can communicate exactly you guys are getting my point yazi nekumele ngenze because i-camera i-quality ayilikho right fanele ngibe muhle ngime-khaphe kahle yabo nje ngibukeke kahle ukuze noma i-quality ingekho kahle but yabo i-video ihalise ukuyibuka uhalele nawe ukuyibuka so ngizonibona nge-live angeke ngintshele isikhathi nangumandla mfuna uzile mfuna ngizohamba ngizokushaya indlwabu ngawe manje ngizobe ngithi mandla mfana uzile sengiyachama baby phela vele ngiyakhuluma uma ngenza ucansi baby ngiyachama ngizoshaya ndaleza mfana uzile sengiyachama
Hey guys, ithi papa yini ngizolibona emini lezo. Isikhathi sini? Sibeke isikhathi. And singasibeki isikhathi songinike i-anxiety. I wish I could be that pin. Songinike i-anxiety guys isikhathi. Ngizothi around ngibhizi ngani namhlanje? Ngibhizi ngama one meeting. One application. I think so. Okay, around isikhathi guys ini around but this one is more for men. Kodwa nabesifazane bangafika. Sithi discuss. Okay, ngo 1, u1 South Africa 2. Ngizobe sengibhorekile ngoba la endlini ku clean. Ngo South African time ngabo 12. Okay? Ningicheck 12 12:30. Ngizosho ku Facebook, ngizoqala ku Facebook bese siza ngala. Yes. Thank you so much. Nqonqe thanda zami.